Sawona. Usathunywe usisi wesikibha esimhlophe nesigqoko esimnyama. Mina kusemkade ngilindile ngizobona abantu. Wow, ngiyaxolisa ukulindisa bakithi. Ngisathunywe ugogo la uthe cela ngimlethele la umuthi. Ehhe. Manje ugogo utshela ukuthi into yenziwa kanjani? Hawu ungitshele kahle kamhlophe. Uthe nje wena uma ufuna nje izinto zakho zikhambele kahle. Wenze sure ukuthi ulandela ama instructions lawo ngikutshela wona. Ehhe. Wenze sure ukuthi ayikho into ehamba wrong. Wama hamba wrong, ibhidlike into yakho usuyiqalile. Yabo? Kodwa laba abafishane bona bazofika. Wenze sure ukuthi wenze sure ukuthi ulandela ama instructions lawo ngikutshela wona. Manaka abafishane bafike endlini yami. Hayi, bangafika endlini yakho bangafika emaphupheni. Kuyafana. Hayi ungaba ngibabona impela ngibabone bafishane babone. Babone bazokutshela nje ama instructions. Into wrong abafishane. Manje kumele ngenze njani ke? Okay, bambalana. Nayi imigomo enginika yona. Yabo make wenza into wrong. Hawu, banolaka kabi. Ngiyakutshela make wenza nje into ehamba wrong, ngabheka phansi kubheke phezulu izinto zakho zishabalale zonke. Mangabe kwenzeka oku-wrong, ungafa nokufa. Ungabhidlika konke futhi wenze sure ukuthi uma ulibeka, ulibeka la kwazi khona wena wedwa. Endlini yakho futhi la uhlala khona. Imaliwa awulicosha udiniwe. Ulicosha ngesizotha. Noma ngithi ungalicosha. Imali ayicosha noma kanjani. Ukhumbule lokho. Make kwenzeka wrong, izinto zakho ziyashabalala. Ungafa nanokufa. Ungalicosha wena nje. Ucosha uguqa. Ngesizotha. Hayi guqa khona la phansi. Usheshise bangaze kube khona abasibonayo. Bangaze bethi senze izinto ezi-wrong. Singahlukani. Kodwa wenze sure ukuthi akukho kwenzeka wrong. Sengiyahamba. Abafishane. Hayi, abafishane. Thina sami. Awu, nokuwa. Ngike ngabona u100 nje ukuphithizela lapha manje ngisawubona. Ngicela ngithenge idrink phela. Hawu kodwa mama, usabingeleli. Kodwa yazi ngoba ngiyakuthanda. Yabo wena. Kambe ave ungithanda ukuthi ngabe uthanda ukuthi ngikhulume nawe wani wena. Yazi ubuya ngamunye, awuhlezi unawo. Ngicela ngithenge idrink. Ngizokuthengela mama yazi. Sithando sami. Uyazi. Ngiyakuthanda mama. And wena awuprocessiwe sithando sami. Uyi-raw honey. Uyazi uju olunatural mama olungaprocessiwe. Awusweet kodwa yes. Mama, ngisasukuba ngiyokuthengela le drink. Ungazuquleka awu kodwa ngononko wami. Ngizoqinisa amagama washo nje. Kube nje uyasebenzisa ubuthi ngabe ngithi khona ngiyenze khona, yazi. Kanti lutho. Asithando sami. Ngiyabuya mama ngingathini abantwini mesuqulekile. Hayi. Yasebenza leli bhodlela manje. Hawu, sithando sami. Azi washesha wadlala nawo ngendlela. Hawu mama. Uyazi nje ubalekile. Uzoyiglasi ungithelele, cha iyabanda ke yo. Ungithelele. Okay mama, ngizobanda iglasi. Oh, sithando sami. Nayi. Ngithelele. Nayi iglasi mama. Hawu nkosazana yami. Thanda yazi. Thanda mama yazi. Awungakutheli, hawu nkosami. Awuzozungale baby ngase ngithelile. Ungangale sithando sami, ngiyakuthanda yazi. Ngiyakuthanda mama. Angaba yini nje ngaphandle kwakhe emhlabeni. Yazi ukuya ngami ngabe ngikuthengela ngisho ibhanoyi mama. Sengizondizisa. Hawu kodwa wena nonku wami. Muhle yazi. Hayi. Mnandi. Ngeke iphuze ngikhela amanzi, hey, ngisayithanda. Kaze into yakho ngeke nginikeze inkinga. Mayishesha kanje. Awuyazi okwami sengihlale nototwana endlini. Athi ngizoyisola nje. Kodwa ngoba le bhodlela ngathi angazi ngifuna ukwenzani. Anginankinga. Awu, sithando sami. Uqhamuka uthi awunankinga kwenze njani? Kwenze njani ngeyinkinga manje? Kwenze njani? Indaba zami nje isefonini baby. Oh, hayi, akunawo amanzi akho kodwa aceleni. Ngiyabonga Nkosi yami. Khona okunye sithando sami okufunayo. Hey, nawe agcisa kakhulu lamanzi and ngathi nje. Ngizowachitha. Hayi ngeke achithe. Okay. Hayi. No, usubuyile. Ya, sithando sami, yazi akusavumi nje ngingabe bikho eduze kwakho. Yazi ngiyakuthanda mama. Ngiyakuthanda mama. Manje into ongenzela yona. Ungiqhubeka umbeka lapha. Awu kanjani manje sithando? Nonku. Kanti umuntu uqulwa kanjani? Awu baby, mina ngisaba angifuni ukukuyisa, ngiyasaba ukukuyisa. Kodwa baka sidombo wakho uzongiselani wena? Ngizozama ukuphamisa baby kodwa ngeke ngiqubule. Please nga Sorry. Sihlale sangizombela la muze bese ngikhathahlala la ngihlale kusona. Manje uzongimela hlala lapha phansi. Hey, bese ngiphile ukukhathala sithando sami ngiyabonga. Ungasheshe ukukhathala. Hawu. Hawu. Iwena nifona yami ukhona. Sorry sithando sami, Nonku, sorry mama. Nani? Uzolaphosa nje ifoni yami. Ayifanga kodwa. Sithando sami, ngathi kuningi nje kusekhanda lakho. Ucabangani Nonku wami? Yazi sami ngiyacabanga into kamanje ngiphatha kabi. Sebenze njani futhi ngomango sa? Yabona nje ngoba abafana basekhaya nje benga-support ngalutho kuyimina nje, yimina ngentombazane, mina ofuna ngicabange. And solokhu ongiferele yamali ama-blocks imindla imile-ke manje. Bengigcina ukukunika yona imali sithando sami. Isikhandiwe-ke indlu kwemanje imile-ke manje. Khululeka sithando sami, khululeka mama, uzoyenza iplan. Mina ngizoyenza iplan sithando sami. Ngizozama imali ukuthi ufakele umama i-roof uzokophelela konke. Okay, sithando sami ngiyabonga. Ungaphatheki kabi. Iyangihlupha nje le nto. Izolunga mama yazi. Ufuna uphatheke kabi mina phela. Manje uzonginika nini? Sobona kusasa. Ubani loyo? Hayi ilokhekile sithando sami angikayivuli. Hayi, thatha ukubheka. Uma wakho yazi bakithi. Umama ufunani be? Ucela imali. Hayi, hey uma uyahlupha naye. Hayi. Hey. Ngingamani mina ade naye asebenza. Hey. Hey umama uyahlupha yazi. Njalo nje uhleze ngicela imali mina. Hayi hayi. Nami phela nginezinto nginezidingo la kumele ngizenze and intombi yami kumele ngiziyenzele into eziningi kabi. Hayi umama nawe uyahlupha hey. Kade nakanayo yini indoda yakhe? Hello bhuti omdala. Hawu futhi sibhakabhaka right? Kanti ngiyaphila bhuti omdala kunjani? Hawu right, God is good. Intsheba ikabheki phezulu. Ya bhuti omdala, bhuti omdala, bengicela bhuti omdala uthi ungiqinise ngo 500 rand bhuti omdala. Please anakudla lapha endlini bhuti omdala. Please bhuti omdala. Hawu. Ngizokwenza njalo kabiyami, ngizokwenza njalo. Okay. Igazi lami kodwa ke ngizoqale ngiqale lapha kuNonkungu. Makade ahlala kuyena manje angikhoni ukwenza lutho engashongo lutho engasho engavumanga. Oh, bhuti omdala ngizobonga kakhulu bhuti omdala bangabe ungihlangabeza bhuti omdala. Please bhuti omdala. Hawu. Ngizobona baba. Okay, baba ngizoyenza njalo. Okay, bhuti omdala ngibonga kakhulu bhuti omdala. Thanks. Ubani okufanele kwathinteka namagama ami nje ngamakhadi phakathi? Awu sithando sami akuyena yini ubafo usibhakabhaka? Uthini? Eh. Ufuna uzocela ngomboleko 500 rand. Kuyabheda, ufuna ukudla. Ayenzeki leyo nto angithi? Ngiyakuzwa sithando sami. Nami ngimtshelile ukuthi ngizoqala ngibuyele kuwena njengoba buzwa ngikhuluma ngegama lakho. Ayizukwenzeka leyo nto. Ngiyakuzwa sithando sami. Nenzele ifushana lapho uqedile uwasha izitsha. Ngiyakuzwa sithando sami. Uyiqedile sungenzile. Knock knock la ekhaya. Yebo, bani? Hawu mfundisi uNgubeni lona. Singakusiza ngani mfundisi? Lapha mama ngihamba ngiyashumayela ivangeli lenkosi. Ngithunywe inkosi kahle kahle. Amen mfundisi. Yebo nkosazana enhle. Ungangena kodwa ungazidlela isikhathi ngijahe kabi. Hayi ngizothi nje qaphu qaphu ngamafishane ngeke ngize ngibe mude. Ngiyethemba nje nanokuthi la ekhaya ngiyoshisa isibusiso esikhulu kabi. Ungabi mude khuleko wakho. Yebo nkosazana. Angibingelele mnumzane wekhaya. Hawu mfundisi. Yebo nceke inkosi. Ngihlala phansi ba. Hayi. Angibonge nje ukwamukela kuleli khaya. Ngingasho nje ngithi uNkulunkulu uyohambela ngakunina namhlanje. Ngokuzoniphathela nayi incwadi engcwele ebusise ngisho emazulwini. Enginethemba lokuthi ukufika kwami la kuzokwenza umehluko ngoba lapha engihamba khona kusala kuloba. Amen. Ngibona ngisho umshado phakathi kwenu, ngithanda nje indlela eniyimbumbe ngayo. Nakuba ke lapho engisuke ngiye ngifike khona ngingazwani nezinto ezimbi eziyimoya emibi. Leyo nto leyo ngishaya ngichilize ngibhekisele. Lokho ke lapho engiyaye ngifike khona, ngiyaye ngifike kubaleke konke amadimoni asuke engaphakathi kwesimo sekhaya. Oh hayi, qinisile baba. Singakuthokozela nceke. Hayi ake ngibonge ukuthola lelo thuba. Ngakho ke ngizocela ukuthi ke sithi ukukhophozela siqale sibusise sithandaze njengenjwayelo ngendlela engiyaye ngenze njalo ukuze kusuke wonke amadimoni engiye ngakhuluma ngawo ukuthi lapha ngiye ngagcoba khona uyaye kulobe. Amen. Sesingaqinisa amakhanda. uNkulunkulu Baba mnini mandla wonke. Jehova. Jehova olungileyo. Uyangithumela wena Nkosi ukuthi angiye ebantwini bakho. Ngise izwi lakho nelinesibusiso nelizoletha impumelelo enyameni yakho nasemphefumulweni wakho Jehova olungileyo. Ngakho ke ngithi ke sengingenile ke ngaphansi kwaleli khaya ngithi angilethe nansi incwadi engcwele. Ngithi angilethe naye incwadi engcwele. Bathandekileyo kodwa ngizwa engazuthi kunomoya omubi ovunguza la ekhaya. Lo mlilo ngiyawuxosha ngithi awuhambe. Ngenkemba yakho Jehova olungileyo ngithi awuphuma uphele kulesimo saleli ikhaya. Lisale likhululekile ukuze zonke izinto izokwazi ukuqonda ngendlela efanele. Kulunge zonke izinto zala ekhaya. Nalapho kuvimbe khona ngithi Jehova olungileyo ngenelela. Kube wena umcabi wendlela zezinto zala ekhaya. Ngiyacela mnini mandla wonke wena akukho okwehlulayo ngoba umnqobi wazo zonke izinto ezikhona lapha emhlabeni njengoba zayidale wena. Ngiyacela ke Jehova olungileyo ukuthi kukhona konke okungaphansi kwaleli igceke la ekhaya ungenelele khona kuphele. Ngithi nje fire ngenkemba yakho xosha onke amadimoni agcwele la ekhaya ubusise naba abantwana bakho Jehova olungileyo. Njengoba bengishilo ke Jehova olungileyo ukuthi onke amadimoni ngizowaxosha la ekhaya. Kwafika wena kwaqhatha amabhodlela manje. Ungangiphazamisi inceke yenkosi uma ngisathandaza. Yonke lento eyenzakalayo ngiyayibona. Uyabona. Nonku. Uyabona. Leli bhodlela liqhatha kuyi lakhe lo mfundisi. Liqhatha kwi roof ifika kanjani kwe roof? Wazi ngani? Bathakatha bambe thakatha. Khuleka uqede uthathe ibhodlela lakho. Nonku. Mfundisi vume ibhodlela lakho ufike nalo la. Njengoba bengishilo bathandekileyo ukuthi lapho engifika khona ufike phihlike yonke into, uvuleleke yonke into, kusuke yonke amadimoni. La ngiyathela khona bengishilo ngathi uyaloba bazalwane bami. Ha! Inceke yami unemanga kanje. Umfundisi nje. Hayi ucotshiwe inceke kaNkulunkulu phela le, inceke le nkosikazi. Inceke yani? Mfundisi wani imangazana? Ngoba usazivala amehlo lapha, wathi uyathi umqhazela lamabhodlela akhe lapho. Cha, akunjalo Nceki yenkosi. Mina ibhodlela into angiphathi ibhodlela mina angiphathi mithi. Into nje engiyifice la le. Kodwa sithando sami leli bhodlela kuba ngathi liqasake phezulu nje. Qasake phezulu baye angazi. Angazi kodwa khona uye ozivalisa amehlo useqasa amabhodlela. Coshe leli bhodlela. Uselakhe? Elakhe, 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 elakho. Xosha. Hayi, Nceki yenkosi. Licosha leli bhodlela vele amandla abekiwe ugcobo la kuwena. Hayi iyathusa nalento man. Khululeka into encane lesiyazazi kade kusile kwade sihlangana nazo thina. Ngithatha nje ngihambe ngilahla le. Umoya omubi usuphumile la. Ahambe lomfundisi la. Ahambe. Ngihambe Nceki zenkosi. Hamba lehle futhi ulahlela mina ibhodlela. Ulalo leli bhodlela. Mhlawumbe sohlolela aze ibhodlela. Shona sithando. Hayi wena Nceki uhamba hamba Nceki. Ahambe lo. Awu kodwa bakithi ngibongile nje ukuthi ngilethe wona lo mkhuleko. Khathi kwenzakalani kule ekhaya? Yazi ukuthi ngizobayetha emsebenzini. Ngizohamba mina ngohlolela ibhodlela umuntu ohlolayo. Ngobona ukuthi ake ngilungise sithando sami. Ake ngilungise mama. Awu sishayile ke wena Nonku. Usuyahamba? Njengoba ubona. Hagi, kiss. Hagi yani man. Suvurose njalo nje mawuhamba. Bangicanga uzongilawula njalo nje ngikhathele mina futhi kade ngiyibhizi. Ya. Njalo nje kodwa sengikhathele mina lento. Kumele ngireport njalo nje mengihamba. Kathi uzongilawula kuze kube nini? Kathi ubani indoda la ekhaya? Wathula manje nqunya umlomo. Hagi, kiss. Thole esihlahleni ha. Singahlukani. Kodwa wenze sure ukuthi akukho kwenzeka wrong. Sengiyahamba. Oh. Ngivumele ngempela umfundisi athinte ibhodlela. Kaze izokwenzela nizokwenza izinto yokuthi umusho babeshiwo. Ha, aze ngayifaka. Phuma kanjani ke mase kunje? Nawe phela.